kunodaba olubhlungu kakhulu olwake lenzeka ngapha kule ndawo yase Sandcow ngapha koBhulwa lo line wako Maritzburg kodwa ngala ngaleko kwinkosazana Dlamini Zuma municipality le ndawo ingalapho le ndawo yase Sandcow ayikho kude neXhobo, in fact singakhona koXhobo. Le ndawo nje ingakubo ka Thabiso Zulu khona lo whistleblower kulezi zinto zenkohlakalo. Nangu lo waduma kakhulu ngesikhathi ngesikhathi kuboshwa umeya wase Harry Gwala owaboshwa ngecala lika Sindiso Magaqa owayekhansela kuloya masipala. Siyakhumbula uMagaqa lo kade unobhala jikelele we-ANC Youth League ngesikhathi soJulius Malema bese ku-ANC bengakaxoshwa. So ke uThabiso Zulu wayihwhistleblower kulezo zinto ezilapho. So le ndawo ilapho nje iSandcow. Leyo ndawo kunomuzwa kaDlamini okwenzeka isihluku esikhulu kuleya ndawo ngonyaka ngo-2022 ngo-August. Ngomsombuluko wakhona kwakuzoba i-Women's Day. Ngomsombuluko wakhona kwakuzoba i-Women's Day ngo-August. So kunensizwa yakwaDlamini lapha esebenza eThekwini Transnet. Unkosikazi wawo befundisa nje esikoleni sasendaweni, bayasaza abantu abaningi isikole silapha eSandcow. uDlamini wayesekhaya ngalezi insuku ngesikhathi kuzoba i-Women's Day ngomsombuluko. Yena wayezohamba ngesonto ebuyela eThekwini la sebenza khona eTransnet. So ke uyabona umuntu ubenonkosikazi uDlamini, enonkosikazi nje ushadile, banane izingane. Ngikhuluma njalo ngosizi lomuntu ophatha isibhamu, wayithe isibhamu somthetho. Bane izingane, banomuzi, wayenanemoto uDlamini, i-van, even though lalihamba unkosikazi kakhulu ngoba nonkosikazi wayekusho ukuthi uDlamini wathenga imoto wayengakwazi ukushayela. I-van leli belihamba unkosikazi kodwa unkosikazi futhi enayo imoto yakhe. Njoba yewuthisha wayenayo imoto yakhe kodwa kusho ukuthi i-van walisebenzisa nje mabelanda imithwalo edrobheni or something ngenxa ukuthi uDlamini ubehlala kakhulu eThekwini ehlaliswa umsebenzi. So ke kuthe nge-Women's Day yayingomsombuluko, unkosikazi kaDlamini, ngizocela ungamushi igama kodwa abantu bangalaba alwazi lolu daba nasephepheni lwaphuma, wathi ngomsombuluko we-Women's Day unkosikazi kaDlamini wathatha umfana owayi-assistant teacher esikoleni sakhona, wachiliza lo mfana. Wathatha umfana owayi-assistant teacher baya naye eXhobo, kusho ukuthi kuzobungazwa leli holiday le-Women's Day. Kanti uyazi ukuthi unkosikazi endaweni, good people, lento ngangayisho ukuthi uma uDlamini ubethula kakhulu, insizwa nje ehloniphelayo ithulayo. Uyazi ukuthi owesilisa uma unkosikazi wakhe ejola, owesilisa nje uma unkosikazi wakhe ejola, izimpawu zihlale zikhona. Izimpawu nje zihlale zikhona. Owesilisa nje unkosikazi benonkosikazi ojulayo, izimpawu zihlale zikhona. Ingathithi inkosikazi kaDlamini nalo mfana oyi-assistant teacher babejola ngoba ngisho esikoleni babehlale behlezi kanje, ngisho kuyi-break bahlezi kanje. uDlamini noma ekhona ngoba akukho kude nasesikoleni, maye khona uDlamini unkosikazi esesikoleni wayekwazi unkosikazi ukuthi acela ilunch kuDlamini, ethi cela amlethele ilunch.
ngathi wayekwazi ukusuka ngemoto uDlamini esikoleni, I mean ekhaya esikoleni, kodwa kusho ukuthi wayengazange drive ibanga elide ngenxa yokuthi wayengayisebenzisi leya moto, kodwa ungathi wayesuka esikoleni ekhaya esikoleni. Noma ke kodwa nje babe nokumphathisa amalunch unkosikazi ethi ucela uDlamini emlethele ilunch, noma uDlamini esuka mawukuthi phakathi neinsuku esuka eThekwini ecela ilunch unkosikazi adlule uDlamini ayishiye ilunch, esho ukuthi unkosikazi ngicela ungiphathele ilunch ukuthi kanti leyo lunch ngathi yayifunwa yilokho kumfana lokho kuyi-assistant teacher, ngoba kwakuncane kakhulu ngeminyaka lo mfana wachiliza wamncane kakhulu ngesibongo, I mean ngeminyaka kuDlamini kumfazi kaDlamini. So ke umfazi kaDlamini nje wayiphila leyo mpilo nalomfana we-assistant teacher. Abantu ke endaweni babhasopa, abantu endaweni makwenzeka into bayayazi beyithulele nje, bayakwazi abantu kwenzeka into endaweni beyithulele. Uthi ke uDlamini kuthiwa kuDlamini bese kuthi nge-Women's Day kumsombuluko lo nkosikazi athatheke iveni kaDlamini ahambe nalomfana, bebonakala lokhu behlaba enyuwana nomfana, behambe beyexopo beyothenga utshwala bethinge nokudla, base beyabuya ke sebezongena emzini kaDlamini kuboka nkosikazi. uDlamini ehambe ngesonto, lokho bakwenza ngomsombuluko, ahambe ke bese kuba khona endaweni yakhona eSenkhau othinta uDlamini, afonela uDlamini eseThekwini, ethi Dlamini yazi ukuthi lapha ya kwakho khona into eyenziwe unkosikazi wakho la, babhiyoza la, uhamba nalomfana lo oyi-assistant, kanti sekuke kwezwakala ukuthi ngathi khona abakwenzayo but angikho sure. uDlamini ke bese ethi hayi awubaluse bagade nje ukuthi into yabo izophelelaphi, ebese ebalusa ke lo wasendaweni beluse ebese bona ukuthi into yabo iyophelela endlini kaDlamini. Ngazi ukuthi kwafike kwa stage party lapha ya, washawa iparty, kusho ukuthi kwabhiyozwa nje kwaphuzwa. Zikhona nezingane kaDlamini ngoba ikhona enye eyayisinefoni endala esikhulakhulile eyayisinefoni. So noDlamini ngathi mayefonela lengane eyisesha nje ebuza ukuthi hey nenzani lapha ekhaya njoba kuyi-Women's Day, wayengena-ke nomuntu othanda ukukhuluma uDlamini mayesebesho bathi umuntu ephansi nje, ebese ifonela lengane ebuza ukuthi nenzani lapha ekhaya ngoba kuyi-Women's Day, ayibesisho ke lengane hayi siyaphuza la, kuyaphuzwa nje umama uthenga utshwala nani. Bese vele eqasha imoto uDlamini ebusuku eThekwini, yamsusa imoto eThekwini yaze yombeka eSenkhau ngakubo, wayeseyijikisa yahamba imoto ngoba bathi wangena ngo-1 ebusuku 1-2 kanje eNtathakusa. Mayithi uyangena kwakhe zilele izingane, mayithi uyangena ekamereni nangunkosikazi nalomfana oyi-assistant balele banqunu, avela adonsa isibhamu uDlamini wasifaka unkosikazi wasifaka kulomfana lo, bashona semthani. Ingathi mayese eyidubula yena ngoba naye wayedubula, ingathi mayidubula yena kusho ukuthi mhlambe watatazela kwenzakalani, sawa isibhamu. Kodwa kusho ukuthi uyabona umqondo mukade udubula abantu phela ungenkabi ungadle muthi ubadubula nje ngentukuthelo. Intukuthelo iyawenza umqondo wakho ube ulimala, ingathi uyalimala, iyawenza umqondo wakho ungathi uyalimala, ube overwhelmed, uvalwa ama-emotions. Abameli bayakwazi uku-agreesha ngaleyo nto, inkantolo angazi bakubiza ngani, bayakwazi uku-agreesha ngaleyo nto ukuthi lo muntu ngesikhathi enza icala he was not in his senses, bekhothe umthetho lapha nalapha, uphume ecaleni, ulenzile uphume nje, bayakwazi angazi kunamagama akhona. So ke kuthe uma uDlamini ethi uzama ukuyidubula, kusho ukuthi egcine engakwazanga ukuyidubula bese yawa
egcineke naye iqulekileke ngoba njengoba ade ngichaza nje mawusuwenza into enkulu ugcine na nokuqhuma kwesibhamu phela futhi uma ungajwayele ungazange ubulale umuntu futhi bese yawudlamini kuze kufike omakhelwane ke uma bethi bafika omakhelwane bayabona ukuthi umakoti nomfana balele ichibini legazi balele ichibini legazi ke kwabizwa amaphoyisa ke wathathwa ke noDlamini wagcina eboshiwe ke ngiyakhumbula nje ukuthi umncwabo wakhe lo mfana uyi-assistant teacher nokankosikazi kaDlamini waba ngosuku olulodwa bobabili bangcwatshwa kuyisonto waboshwa kuDlamini waphuma ngebheyili wayeselokhu ehamba icala ngoba ubengasahlala emzini wakhe uyabona mawusuke uxabene nenkosikazi wazwambulala nani kwamuzi ugcina usunyanya ngoba ngathi wagcina sewunyanya engasahlali emzini wakhe wahamba icala ke esuka eThekwini ehamba icala esuka eThekwini ehamba icala kwaze kwadliwa imoto kwadliwa imoto kaDlamini kuthe mesidliwa imoto esahamba icala kwase kuthi ngoFebruary this year ngoFebruary this year wathi uyafika enkantolo mayethu uyafika enkantolo uDlamini wayela ukhuluma ngensizwe encane ngisho kunami ngobila ku 3940 kushuthi nje lengana nami wathi uyafika enkantolo ngoFebruary this year yafika yathi inkantolo iyayihoxisa ibail yakhe kuyenzeka ke lokho uthi unebail ivele ithi inkantolo siyayihoxisa ibail sekufanele ungene phakathi ke stokisini umuzi wakhe nje uDlamini uvaliwe kumanje izingane ezisele zodwa umuzi nje obuka bakhile bathu bakhile nje kukuhle nje emzini wakhe so ke wagcina ke ese ngoFebruary bahoxisa ibail wangena phakathi estokisini kwase kuthi ngoMarch lamgweba uDlamini icala lamgweba odilikaje lababili for laba abantu abawu2 lamshaya udilikaje lababili use New Prison udilikaje lelo wakulonyaka odilikaje labawu2 bakulonyaka use New Prison ithi ke lensizwa umonakalo nje wadala ukuthi umfazi kaDlamini ujole nomfana weassistant umbuzo ke ngiyaye ngiubuze nje emva kwendaba ukuthi ayikhoni noma ayikho nenye awukho nomunye umuzi la khona indoda yajole lo mfazi kodwa still namanje lo muzi usekhona usamile akekho wafayo mhlambe ke indoda iyaduba noma umfazi waxoshwa kodwa umuzi nezingane nje kumile ubaba ukhona ngoba nje manje ingane kaDlamini ayinamama ayisenababa njengoba uDlamini kwaphela umsebenzi nje kwaphela yonke into waboshwa ngeke sakwazi ukondla ingane imali ka imali yemshwalense nani into ehamba iphele so kushuthi kuphelile ngeingane zabo lezi ingane uDlamini besebenza eTransnet umama wazifundisa muzobuka kahle lezo ngane indlala aziyazi noma mhlawumbe zingayazi ke kodwa kancane kodwa nje from the look of things aziyazi indlala so njoba sekushone abazali bazo beshoniswa nje ukuthi beshoniswa ukuthi nje unkosikazi ujole ne assistant teacher umbuzo wami ukuthi ayikho nimize njalo ikhona yes umfazi ujolile kodwa izingane nonina zihappy mhlambe ke noma uba bengangabikho empilweni kamama wazo vele izoba khona empilweni yezingane kodwa izingane ezihappy ngabo bonke abazali noma bengaxabana bona phezulu kodwa izingane ziyamthola unina ukube nje unina usekhona angithi ngabe uyayinika imali yesikole ngoba bezoqhubeka phela afundise ukuthi ujolile akusikho ukuthi ubuzophela umsebenzi ngabe izingane ziyaqhubeka ithola imali kunina ziyaqhubeka ithola imali kuyise ngoba phela uma uyise ejolile I mean umunina ejolile
akajulelanga izingane. Uyise uyacommunicate nezingane noma bengadivorce kodwa izingane zizoba safe ngoba izingane unina noma esexoshiwe emzini kodwa ezakhe. Uma kukuthi ukhetha umxosha indoda nomunna wengane esejolile ikhona kodwa indoda ezinganeni. Angazi noma siyayizwa lento ukuthi uma unkosikazi wami esejolile esebenza nami ngisebenza ebese ngiyambulala nami bese ngiyaboshwa, izingane ayikaze zilambe. So indlala izobhekana kanjani nendlala? Kungcono izingane ezake zalamba kuqala kwase beyasebenza abazali mhlambe bese beyaboshwa futhi beyafa njengoba kwenzeka nje, ebese iphinda ibuyele endlaleni. At least indlala ziyayazi. Ngikhuluma ngezingane engayazi indlala mina. Yini yenza ukuthi sizwe singane ubuhlungu obungaka ngento ingane zakwethu egcwele izwe lonke? Ingane abantu bayafeba izwe lonke. So yini yenza ukuthi ngoba phela musubulala unkosikazi wakho umbulala lithi ufebile, uphuca manje izingane indlela ukuphila, nawe uzoboshwa. Izingane zakho ayisezokuthola lutho kuwe njengobaba, ayisezokuthola lutho kumama. Wele-ke kukhona abazothi ngikhulunyiswa ukuthi angiganiwe mina. Bakhona nje abaganiwe abafetshelwa ngabafazi kodwa abahlezi nje aze beyababulala. Impilo iyaqhubeka, abanye sebathatha abanye abafazi, abanye basamile nje kodwa izingane bazondla. Nangalo unkosikazi mayesebenza uyazondla izingane ze-right. Yini yenza ukuthi size-result esibhanyeni size sibulala abantu? Ngoba vele noma ngabe kuthiwa ke uyambulala unkosikazi, uyaboshwa mhlawumbe uluwini icala ngendlela ongaluwina ngayo, kodwa ngeke uluwinise ukuthi umfazi ubefeba, ngeke khohlwa. Ayikho into enjalo ukuthi enkantolo hayi ngimbulele lo ngoba ubengifebela bese ithi inkantolo hayi awunacala makuthi ubekufebela. Ayikho into enjalo. Uma ulusuluwinile kicala ke angithi uzomthola phela omunye. Ukuthola omunye is always an option. Mawukuthi wenza ukufebela umfazi, ukuthola omunye is always indlela engifisa ngayo abantu ukuthi bevele usho umphefumulo womuntu. Ngifisa sengathi bengacabanga ngendlela le ngishoyo ukuthi umfazi mayijolile ujolile. Vele bayajola, nathi siyajola. Ake sikusaba ukubulala umuntu. Ngiyabonga kakhulu.